Bekuminyene utshumo emigwaqeni enguthelawayeka phakathi kweGoli nePitoli ngesikhathi kunombhikisho wokulwiswana nohlelo lokuthelelwa kwemigwaqo yase-Egauteng. Abanikazi bamatekisi kanye nabashayeli bezithuthuthu bangabanye balabo ebebebambe iqhaza kulombhikisho obuhlelwe umfelandawonye wezinyunyana zabasebenzi iCosatu. Lombhikisho uphelele emahhovisi eSanral ePitoli lapho ababhikishi befike bashisa amathikithi e-tolls angakhokhelwe phezu kwebhokisi lomngcwabo ebebelithwele. Bekungolunye uhide lwezimoto bezihamba ngonyawo lonwabu bekhombisa ukuphikisana nohlelo lokukhokhelwa kwemigwaqo. Amaphoyisa omkhandlu waseGoli abeqaphe ngeso lokhozi. Abashayeli abebedlula ngendlela nabo bebekhombisa ukuxhasa lo mkhankaso. Ababhikishi bagcwale ngaphandle kwamahhovisi akwaSanral bephethe izinqwembe ezikhombisa ngokusobala imizwa yabo. Bebethwele nebhokisi lomngcwabo bekhombisa abafisa kwenzeke ngama-e-tolls. My fellow comrades from iCosatu, my fellow compatriots from the National Taxi Alliance, as we gathered here this afternoon, we would like to pass our heartfelt condolences to the passing on of the late e-toll. We would like to wish e-toll a final rest, and we would like e-toll never to be resurrected from his grave. Abaphelanga lapho bathathe nezitatimende zezicelo zokuthi bawakhokhele bazishisa. Bathi angeke bakhokhe ngisho upeni ngoba ngokwabo ukubona abantu bazunywa ngalolu hlelo. We're doing it for our kids, our grandkids, for ourselves, for the people that are retired, that don't earn salaries, that need to use the roads. No one's paying, well, very little are paying, so it's going to go down. The question is when. And we will make sure it gets taken down. And if it doesn't, 156,000 motorcycles, we will make sure we will take it down ourselves. Because a lot of people have always been against e-toll, and we hope this is a lesson for all of us. It's not going to happen again. Abashayeli bezithuthuthu bebekhona bathi abaqondisisa ukuthi ingani nabo kufanele bakhokhe imali efanayo neyezimoto. We will upscale our protests even more. We will always keep it legal because they're waiting for us to put a foot wrong. But we will mobilize the nation like we've done for Amandla. iCosatu inikeze ngohlelo lwezikhalazo bacacisa ukuthi bafuna ama-e-tolls aqedwe ngoba ahlukumeza abantu abantulayo.